Zime wezintokazi zakwaZulu, ngiyekhuleka kuwe Manjomisa. Langelaqhakazala ngalimbe mhlazana inhliziyo yami izalwa kabusha. Yithuna le-social sendleleni elenhliziyo yami lilapho kuwe lapho engifisa ukuyofela khona. Kwanhliziyo ngise ngithunyiwe mntakwethu, ngithunywe kuwe. Kuthiwe ikhaya lakho lapho angize ngizokulanda. Sengiyafisa-ke nakho ukweshela inhliziyo iyala, amazwi ayala. Wena usumkhulu kakhulu kunamagama okweshela. Wena ufanelwe ngamagce akithi, nginamanga amagce akithi afanelwe nguwe. Mhla kudalwa wena kwaba nje umhlangano. Mdalo uyivumela kanjani ingilosi yophila ngokwenyama? Kuseduzane nkosazane, uyowela imfula nemfudlana, izintaba namagquma, uyobe usufikile kwelakithi. Angeke ngakuthembisa izulu nomhlaba khona, angeke ngakhona ukukunika khona. Injabulo, intokomalo, nekusasa eliqhakazile ngiyathembisa. Kwakinamagceke kojakadula ezinonile, ngezikhwephe ngiyathembisa, ngamacebo ngiyafunga. Abethi abazali bayojabula ngathi ngikwaDukathole kwelabanhlanhlathi ngihlothozela nenhliziyo ngaphakathi layo limhlophe. Ngiyethemba uyobona ubuhle bayo ngalela langa mangena ngeke.